Indaba yami. Ngangisekulahlekeni, kodwa wehla umhlengi wami, wangikhiphe kufeni. Lo mhlengi ungubani na? NguJesu, akakho omunye qha. Wenzeni? Wehla wafa, uvukile, usesimele ezulwini, wabudela ubukhosi bakhe, wehla wafa emhlabeni. Igama elinguJesu Kristu malibongwe ezizweni. Lo mhlengi ungubani na? UJesu, akakho omunye qha. Wenzeni? Wehla wafa, uvukile, usesimele ezulwini. Le ndaba isahamba njalo, ivusa basekufeni. Yebo, ivesi imvuselelo, isiqhube endleleni. Lo mhlengi ungubani na? UJesu, akakho omunye qha. Wenzeni? Wehla wafa, uvukile, usesimele ezulwini. Wena-ke wozuzinikele, usabizwa, vuma-ke nawe uthole nansi inhlanhla, usindiswe namhlanje. Lo mhlengi ungubani na? NguJesu, akakho omunye qha. Wenzeni? Wehla wafa, uvukile, usesimele ezulwini. Ngaphansi kwesihloko sithi uJesu uphikisa umuntu ofe uhlangothi, ukubizwa kukaLevi. Kuqala ku-16 khona ababhali babaFarisi bambona edla nezoni nabathelisi, bathi kubafundi bakhe, "Yini ukuba udle nabathelisi nezoni na?" UJesu ekuzwa lokho wathi kubo, "Abaphilayo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kangizelanga ukubiza abalungileyo bodwa, kodwa izoni." Amen. La uJesu wayephilisa umuntu ogulayo ofe uhlangothi, and then kusho ukuthi uhleli nabantu bayadla, bambona edla nezoni, ngoba phela bona bebengcwele abaFarisi nababhali. Bambuza ukuthi why adla nezoni, kodwa uthi uwumuntu kaNkulunkulu. Jesu baphendula ukuthi abagulayo abadingi inyanga, abagulayo abadingi, abaphilile abadingi inyanga, okuwukuthi abadingi udokotela, abagulayo kuphela abadinga inyanga, abadinga ukulashwa, ngoba mawuya emaklinikhi noma ezinyangeni baye bayofuna usizo lokwelashwa. So manje yibo abadinga uJesu ehleli edla nabo, kodwa abangadingi inyanga, bengadingi bodokotela, abayi kulezo ndawo, bahlala bephilile njalo. So abadinga uJesu Kristu yizoni ezisukayo kulezo zinto zazo ezibaphethe abahleli kuzo, bese bathola ukukhanya, beza eNkosini. Amen. Amen. Number 3 and 4. Le ndaba isahamba njalo, ivusa basekufeni. Yebo, iveza imvuselelo, isiqhube kuleleni. Lo mhlengi ungubani? NguJesu akakho omunye qha. Wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini. Wena ke wozuzinikele, usabizwa vuma ke. Nawe uthole nansi inhlanhla, usindiswe namhlanje. Lo mhlengi ungubani? NguJesu akakho omunye qha. Wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini.